okwamkhize ngokujwayelekile abaningi baye bephambanise bethi uGcwabe kayihlandlo kanti kwakuyihlandlo kaGcwabe. Kwazi kwathiwa uyihlandlo ngoba ekuzalweni kwakhe kwaba nzima ukutholakala kwakhe kolokhu ziyihlandlo kuthiwa hayi umama wakhe uyabeletha kodwa kwathi kungasalindelwe waqhamuka umbo omhlophe qwa ngoba kuthiwa wayekhanya uGcwabe emhlophe qwa emude futhi ekhanya ngebala. Elinye iqhawe lalikhona kwaMkhize kwakuwumfowabo wakhe uYihlandlo uSambela kaGcwabe. uYihlandlo ke wayeyinsizwa eyayinesibindi futhi eyayinenhliziyo enhle ngesikhathi esifanayo. Kwahamba kwathi ngelinye ilanga isilushaka sihamba siyohlasela emaphephethe siyolanda inkomo zawo. Sathi masifika lapha sangakwazi ukuyithola ngomaphephethe anyukela phezulu entabeni adiliza amatshe. Uthe esebuye wasedlula kuYihlandlo emxoxela ngesahlakalo esasimehlela. uYihlandlo wathi uzohamba uyoyilanda lezo nkomo zamaphephethe. Nebala wabuya nazo uYihlandlo inkomo zamaphephethe. Kodwa ibongweni zesilo uShaka sifunda ukuthi oYihlandlo kaGcwabe ngibasolile abasokoco. Inkosi abayitshelanga izibuko bayiweze ngelisaconsa amathe. Kuthiwa ngesikhathi uYihlandlo seyalila uShaka indlela yokubuyela emuva wamyalela indlela ethathelayo yenzela ukuthi aqale yolanda inkomo lapha emaphepetheni ethi mayisebuya nazo bafikisane kanye naye ekhaya nebala kwabanjalo. uYihlandlo kwayenye amakhosi amakhulu futhi banegalelo elikhulu ekwakheni umbuso wakwaZulu. Ziningi izizwe ayeseyihlasele uYihlandlo esingabala amachunu abakwaXimba basemachubeni kanye nomsholozi kaMatomela. Ngenxa yaleso sizathu isilo uShaka sasimhlonipha ngenxa ukuthi wayeyindoda eyinesibindi futhi wagcina esemnike nelungelo lokuthi wayengaba nesigodlo. Singabala imizi yakhe ayenayo uYihlandlo kaGcwabe iseNkilingini, iKwanyakenye naseSimahleni. Kodwa ekugcineni lapho sekuthatha isilo uDingane sabona ukuthi simbulala uYihlandlo ngenxa yokuthi wayewumngane omkhulu weLembe futhi babengafuni ukuthi babuswe uDingane, babefuna ukubuswa yiLembe. So walandela-ke oNgwadi noMagaye kaDubandlela noNzwakele kwabantu ababemelene nokuthi uDingane wayebulela isilo uShaka. Ekugcineni-ke wagcina ebuleweke uYihlandlo lapha enkandlulele emakhabeleni isibhene esikandaba esimhlophe noma esimhlanu neyindlela inkomo kaSomncinci Zitho Zinhlanu.